Hayi ugogo noma abahlezi bengibuza kanti kuphoqelekile ukuthi uzoshutha. Ngithi ngeke phela ngihlale ngingabashutheli abantu. Kumele ngikhombise ukuthi yini le ngikhuluma ngayo ukuze bebone kahle. So namhlanje bengisebenzisa ama-ingredients enginawo. Nami bengazi ukuthi ngenzani but kwakuphuma into emnandi ngendlela yesimanga. So benginama-tortilla, ngine-mint, ngine-feta cheese, ngine-chives. Ebese kwi-sauce ngamixa i-mayonnaise ne-sweet chili, ngasqueeze i-lime juice kancane. I suggest usebenzise i-fresh lime noma i-lemon, it's fine. Ngase ngaqala ngandlela ama-tortilla ami, ngalandela nge-sauce, ngase ngifaka i-mint, ngafaka i-feta cheese and then ngasprinklisha ama-chives, ngase ngagoqa-ke. Mase uqeda ukugoqa uzosika ama-ends lawa e-wrap yakho lapha ekugcineni yabo nangale ekuqaleni futhi wasike kanjalo. Mawubona ukuthi indeke usungayihalfa phakathi nendawo bese ibuya kanje. Guys, bimnandi lento. Ngikahlahle ngizama ukugqumezela ukuthi sebenzisa onakho ngaleso sikhathi.